Masterizer. Sanibona ku part 57 la siqala khona uRandall wayebuza ku-Alex ukuthi uqonda ukuthini mayetha kayena u-biological father wengane. Wathula u-Alex akangamphenduli uRandall. Ijaji labuza ku-Alex ukuthi ngikuzwe kahle Mrs Montgomery mawuthi uMr Holmes akuyena ubaba wengane. Iloya kaRandall yatshela ijaji ukuthi uMr Holmes uyena ubaba wengane. U-Alex watshela ijaji ukuthi alifunde i-birth certificate ukuthi ibhale ukuthi ubani ubaba wengane. Lathi ijaji uba uBradley Montgomery lo bhalwe la. uRandall wayesecasukile sethethe ijaji lamthethisa lathi lizokhathala le attitude yakhe neloya kaRandall mkhosi. Ijaji labuza ku-Alex ukuthi uba uBradley Montgomery wathi u-Alex ubaba wengane yakhe. Ijaji labuza kuRandall ukuthi Mr Holmes ukuthatha pho ukuthi ingane yakho. Wathi uRandall ingoba yeyami ingane. Ijaji labuza kuRandall ukuthi uyenzileni i-DNA. Waphika uRandall lambuza ijaji ukuthi ubuyiyekeleni. Wathi uRandall uma wengane akangivumeli eduze kwengane. Wathi ijaji Randall ungimoshela isikhathi senkantolo uzoclaim ukuthi ubaba wengane ungenabo ubufakazi. Wathi uRandall lengane umuntu omnyama u-Alex noBradley babelungu bobabili. U-Alex watshela ijaji ukuthi bengithandana nabantu abaningi ngaleso sikhathi. uRandall wathi Alex waqambelana amanga yekamanga. Ijaji lathi nobabili ngicabanga ukuncisha nje ilungelo lokuthi nihlale nalengane. Bacomplaina bobabili uRandall no-Alex kwijaji. Ijaji labatshela bobabili ukuthi ayikekho umuntu elizomnika i-custody yokuthi kube uyena okhulisa lengane. Lathi lengane izohlaliswa kwi-foster care up until kuqhamuka i-DNA eku-approvayo ukuthi uRandall ubaba wengane. U-Alex walincenga ijaji ngaleso sikhathi uRandall esethethe etshela ijaji ukuthi al-understand yini ukuthi ingane yakhe le ngoba uyena umuntu omnyama. Ijaji labaxosha labatshela ukuthi lifuna imiphumela ye-DNA kuRandall. uRandall wazama ukuliqinisela ubuso ijaji elitshela ukuthi al-understand. Lathi ijaji ngithe phuma kungenjalo ngizokuphosa ejele. Iloya kaRandall yatshela uRandall ukuthi abahambe. uRandall engafuni ukuhamba yamncenga waze wahamba uRandall bashiya u-Alex wayehleli ekhaya naye wasukuma emva kwabo walandela wawophuma ngomnyango. Sebengaphandle uRandall watshela u-Alex ukuthi sifebe sinamanga. u-Alex etshela uRandall ukuthi akahlukane naye. Wathi uRandall ngithanda ungathandi ngizoyithola indodana yami futhi ngeke uze ungivimbe. Wathi u-Alex ucansi ngeke ngikuvimbe sengikwenzile nje lokho. Wathi uRandall kula bangani bakho bawukunike le plan ngoba kuyona into oyicabangele yona ngoba unangqondo. Wathi u-Alex ngiyalizonda usuku engaqala ukwazi ngalo. Wathi noRandall siyafana. Wathi u-Alex Randall ngithe suke eduze kwami. Wathi uRandall yaza ucabanga wena ukuthi ngingasuka la ngihambe nge-police station ngibatshele ukuthi wayiqala yonke lento wabiza abazali bakho ukuthi bazohlasela umuzi wami. Wathi u-Alex hamba phela kodwa amaphoyisa azofuna ubufakazi. Wathi uRandall nginabo ubufakazi bokuthi uma wakho wangitshela. Wathi u-Alex sekufisela inhlanhla ukuthi uzomvusa ekufeni ukuthi aphendule leyo nto. Wathi uRandall yawufile vele bamsakaza ubuchopho ngenhlamvu. u-Alex wakhuza uRandall ukuthi akayeke lento ayishoyo. Wahle uRandall wathi nendaba kanti. Wathi u-Alex ngithi Randall suke eduze kwami. Waqhubeka uRandall ekhuluma engayekile waze wabuza ku-Alex ukuthi kanti iphi imoto yakho ngoba ube kanje. uBradley ukuphuce nemoto kanti cha usenkingeni wangasenamoto. Ethi sebekuphuce nemoto sebephinde bakuphuca nengane yami lobu ungafuni naye. u-Alex wabamba isikhwama sakhe wathi kuRandall ucela mbambele sona. Wathi uRandall ngizosibamba vele asinamali si-empty. u-Alex wamemeza wathi ngilekeleleni nangu umuntu entshontshe isikhwama sami. Wasiphosa phansi uRandall wathi u-Alex ubezama ukungiroba nange siyahamba. Yafika i-taxi cab leyo ekade eyi-requestile u-Alex wagibela emotweni wahamba. Mase kaKelly wezwa kunokho umuntu emnyango ngenkathi ememeza ubuza ukuthi ubani. Wazisho ukuthi uDiane. uKelly waqala wabamba ikhanda esacabanga waqhubeka wahamba wovula emnyango wangena uDiane. Wathi uDiane hayi kanti umuzi omuhle kanje lo wabonga uKelly. Wathi uDiane ngabe lo muzi uwuthenge ngale mali indodana yami egwetshelwe yona ukuthi yayintshontsho. Wathi uKelly angizange ngithole imali mina ngokuboshwa kaTerrell. Wathi uDiane musubuqamba amanga Kelly angithi umfana wami waboshelwa amacala akho wavuma uKelly. Wathi kodwa ayikho imali engayithola. uDiane wahlala phansi wathi uKelly Miss Diane yini engingakusiza ngayo. Wathi uDiane ayikho into ongangisiza ngayo. Wathi uKelly kanti uzokwenzani la. Wathi uDiane ngizokhuluma ngoTerrell indodana yami eboshelwe wena ukuthi njengoba ezophuma ejele udinga indawo yokuhlala kanti nawe uyamkweleta. Wathi uKelly angiboni kuwumqondo omuhle ukuthi angiyazohlala la ngoba nginengane and indodana yami uJustice. Wathi uDiane wo igama lengane yakho uJustice uqamba ingane ngoJustice kodwa indodana yami ayitholi iJustice ngokuboshwa kwayo ekubeni aboshelwe amacala akho Kelly. Wathi uKelly ngiyavuma ngiyakwazi lokho manje ufuna ngenze njani. Wathi uDiane uTerrell usehlala iminyaka ejele wena kumele umvumele abuye azohlala la futhi uwena ozomlekelela ukuthi impilo yakhe ibuyele esimeni. Wathi uKelly ngiyaxolisa leyo nto ngeke izikwazi ukwenzeka. Wathi uDiane Kelly uma ngicabanga ukuthi ngiyadlala akungayenzi lento engiyishoyo
ubone ukuthi kuzokwenzakalani, wasuka lapho wahamba udayena. Masibuyele police station, uLucian wayekhuluma noLemar, omunye wama-FBI abasebenza naye, embuza ukuthi khona nabakutholayo. Ethi uLucian, ngiqonda ukuthi senibheke lonke iplaza likaRusty kodwa nimtholi. Ebuza ukuthi ithimu yakhe ibhekile nasehlathini anitholi ngisho isidumbu. uLucian kwangena enye phone call watshela uLemar ukuthi uzobuya akhulume naye. Usaphendula lo muntu omfonelayo. Wayiphendula leyo phone call uLucian wayefonelwa uPete. Ethi uLucian, uzwakala uright Pete, unjani? Wathi uPete, ngi-right, nodokotela uthe usezongi-discharge. Wathi uLucian, kodwa yazi ukuthi ngeke uzukwazi ukuya ekhaya, kufanele ube kwi-protective custody yama-FBI. Wathi uPete, ngobani? Ngoba nakho ngabatshela ngo-Edward, phela u-Edward akayena uNkulunkulu, kumanje akangitholi kuleli wodi engilaliswe kulona. Wathi uLucian, mina ngikhuluma ngokuphepha kwakho Pete, loya muntu wacishwa kubulala. Wathi uPete, hayi okay Lucian, ngizolalela okushoyo, ngizozama ukurelax. Embuza ukuthi usungenile nomzini wakho omusha. Wathi uLucian, cha akangeni. Wathi uPete, usalindeni? Wathi uLucian, kunezinye izinto ey'ncane asayilungisa. uPete wavalelisa kuLucian wathi hayi okay, sobuye sikhulume. Ngenkathi evala ifoni uLucian wabona uRandall wayengena. Wasukuma uLucian wamisa uRandall wayengena eshesha. uLucian ebingelela uRandall embuza ukuthi uzokwenzani la. Wathi uRandall uzofayila i-complain. Wathi uLucian, mayelana nani? Wathi uRandall, kuthiwe ngiqondane nephoyisa ekuthiwa uRick. Wathi uLucian, ukhona uRick kodwa khona umuntu asam-interview usezoqeda kodwa. Wathi uRandall, ubani yena lo Rick? Wathi uLucian, ubesebenzela eCincinnati, utransfer i-department yakhona yamletha la eMaxine. Wathi uRandall, ngabe iphoyisa eli-right ngoba phela abaningi benu la eMaxine akuwona amaphoyisa athembekile. Wathi uLucian, hayi uRick umuntu o-right. Wathi uLucian, walidrophelani lela cala lakho no-Edward emva kwalokuhlukumezeka akwenza khona? Wathi uRandall, angilidrophanga kodwa ngalimisa ngoba kukhona enye iplani engifuna ukuyenza. Wathi uLucian, iplani ethini leyo? Wathi uRandall, uyazi u-Edward? Wathi uRandall, nawe ungambuza nje. Wathi uLucian, akangikhulumisi u-Edward. Wathi uRandall, uyazi ukuthi wazama ukungihenga ngentambo? Wathi uLucian, uthi wakulamulela nje ebantwini ababekuhenga. Wathi uRandall, sinamanga leso silimi u-Edward ukuba ama-FBI awafikanga ngabe sengashona. Wathi uLucian, likhona lelinye iphoyisa lala eMaxine walibona ngaphandle ka-Edward laphana? Wathi uRandall, iphoyisa ngalibona ngabona wena. Wathi uLucian, awume kancane wahamba wathatha isithombe phezu kwetafula wabuya wakhombisa uRandall isithombe sika-Andrew. Wathi leli phoyisa awukazi ulibona? Wathi mude nje ngomzimba, igama lakho Andrew. Wathi uRandall, nganginakela abantu ababengihenga ngentambo so angimbonanga. Ethi ngathola nokuthi abazali baka-Alex babebizwe u-Alex. uLucian wabuza kuRandall ukuthi uneshow ngale nto oyishoyo, wavuma uRandall. Wathi ngakho-ke nama-FBI ngithumela ukuthi angize la umuntu engizokhuluma naye uRick okuyilona kuphela iphoyisa engingaqondana nayo. Wathi uLucian, kodwa Randall usho ukuthi ufuna ukuyenza lento ngoba phela isibuhlungu lento osuyenza ku-Alex. Wathi uRandall, ukhuluma ngani Lucian? Yini engiyenze ku-Alex? Wathi uLucian, ucansi ngisuke ngingamuzwa uNatalie mayikhuluma nefoni nabanye abangani bakhe bamantombazane bekhuluma ngo-Alex. Wathi uLucian, come on Randall, samadoda mana umxolele u-Alex. Wathi uRandall, ngimxolele kanjani u-Alex? Loya muntu wesifazane ucishe wangibulalisa. Wathi uLucian, ezenza kanjalo wena ubungenzanga lutho. Wathi uRandall, vele u-Alex angimenzanga lutho, mina ngifuna indodana yami. Wathi uLucian, Randall ngiyacela, ngicela uyiyeke lento. Wahleka uRandall wathi Lucian, awungizwa kahle, ayikho into engizoyiyeka la. Wathi uLucian, yazi uma ungayeki uzokwenza isimo sibe nzima kakhulu. Wathi uRandall, makunjalo phela simane sishube leso simo. Khona lapho kwaqhamuka uRick wammisa uLucian wathi, Rick, nangu Mr Holmes la uthi ufuna ukukhuluma nawe. uRick wabingelela uRandall. uRick waseyalela uRandall ukuthi akaye edeskini lakhe emkhombisa lona. uLucian wamisa uRick ethi ucela ukukhuluma naye kancane wami uRick. uLucian watshela uRick ngoRandall ukuthi le ndoda konke ezokusho kuwena ingoba izama ukuyiphindiselela nge-revenge kulo muntu wesifazane ezokhuluma ngayo. uRick wabuza ukuthi uyayazi le ndoda, wavuma uLucian. Wasebuza ukuthi mayelana nendlu yami ngiklinile yini? Wathi uRick, Lucian, uyakwazi nje lokho ukuthi akuwona umsebenzi wethu. Wathi uLucian, kubi kangakanani? Wathi uRick, kuzomele uqashe i-cleaning service izokuklinela Lucian. Wathi uRick, ngizokusendela inamba ye-cleaning crew engiyaziyo. Wabonga uLucian kuRick wasebuza ukuthi akanalwazini ukuthi kwenzakaleni. Wathi uRick, khona into engisebenzela phezu kwayo ngoba sithatha i-DNA ney'nwele ukuzohlonza ngabantu abebekule ndlu. Wathi uLucian, kusho ukuthi i-DNA yami noNatalie nayo izophuma ngoba phela saba khona endlini. Wathi uRick, ngiyazi ukuthi no-Esperanza noKelly nabo kanjalo. uRick wavalelisa kuLucian wathi sobuye sikhulume, wahamba uRick. u-Esperanza ngenkathi enza ikhofi kwafika u-Edward. u-Esperanza ebuza ku-Edward ukuthi usungene e-ofisi lika-captain esikhathi eside kanti bebethina be-internal affairs. Wathi u-Edward, bebengibuza imibuzo eminingi eyisicefe, engicela ukuthi ungangibuzi yona Esperanza. Wathi u-Esperanza, ngizohlalelani ngingakubuzi, bebekubuzana abantu be-internal affairs. Wathi u-Edward, awubuzi ngani lesifebe somngane wakho u-Alex ngoba uyena oqale yonke lento. Wathi udeke u-Esperanza wathi angisaka-understand mose ukhuluma ngo-Alex ungenaphi la. Wathi u-Edward, mose ukuzenzisa Esperanza engathi awazi lutho ukuthi u-Alex owabiza abazali bakhe ukuthi abazoshaya uRandall kanti bazomshaya bathathe nengane yakhe. Wathi u-Esperanza, ngizoyazelaphi leyo nto ngoba ngiyaqala ukuyizwa manje u-Alex ungenaphi lapho. Wathi u-Edward, ama-prosecutor afuna ukwazi more about u-Alex ukuthi uwumuntu onjani. u-Edward wathuswa nawukuzwa
noma breaking news ku-TV. Ngesikhathi ebuka ku-TV kukhulunywa ngo-Andrew okuthiwa unyamalele ekuthiwa wagcinakala ehamba ngemoto yamaphoyisa ku-Highway 31. Ongaba nolwazi ukuthi kutholakale iphoyisa eliwu-Andrew Simmons angaxhumana namaphoyisa noma i-FBI ngokushesha. Uthe mayebuka lokho u-Esperanza wathi kubukeka sengathi usazohlala kakhulu ema-ofisini ama-prosecutor bekubuza imibuzo ngoba ingathi uzothinteka nasekunyamaleni ka-Andrew. Wasuka lapho u-Esperanza wahamba washiya u-Edward Emile ebuka i-TV. ULushini wayekhuluma nama-cleaning service ebatshela ukuthi uyabonga ukuthi bafike, wathi ngiyanicela ukuthi le ndlu niyikline phansi naphezulu, khululekani namawindi ngiwavulile, ngizonishiya niqhubeke nokwenza umsebenzi wenu ngeke nginiphazamisa. Wathi ngiyabonga kakhulu, anenze nidume ngazo bangena be-cleaning service sebeyoklina. Mayethi ubuka amakhelwane wabona uBradley ehleli emotweni. Wasuka lapho uLushini wahamba waya kuBradley wayehleli ngaphakathi emotweni. uLushini babingelelana noBradley. uLushini ebuza kuBradley ukuthi uze la ngaphakathi. Wathi uBradley angicabangi ukuthi u-Alex ukhona ngoba imoto yakhe ayipakile la. Wathi uLushini vele ayisekho imoto ka-Alex, wayilimaza ngosuka iyangala kubazali bakhe yofuna ingane yakhe. Wathi uBradley ngiyaqala ukuyizwa leyo nto, ngabe u-right yena u-Alex? Wathi uLushini ungabuza yena. Wathi uBradley wena uzokwenzani la Lushini? Wathi uLushini ngithenge lo yami uzongale kokakheli. Wathi uBradley akwakuhle sakubongela. Wathi uLushini nawe ngiyabonga Bradley, wenza umsebenzi omkhulu ukusindisa le yangane emanzini. Bathe besakhuluma kwahuthe enye itruck. Wathi uLushini awu laba sebefika eli kanje, le delivery truck ethuthi impahla. Wathi uLushini ngizobuya ngikubone Bradley. Wagijima siya kuleyo delivery truck. Wathi uLushini wo madoda, ngiyifonelile nje inkampani yenu ukuthi ngihlehlise isikhathi ngo-5 hours kusukela manje ngoba la endlini kusabhizi. Wathi ngicela nihambe, nizobuya ngizofona mina mangabe sengiyidinga itruck ukuthi izongithathela impahla, nothi okwamanje kusebhizi kakhulu endlini. Wavuma udriver we-truck wahamba uLushini esephindele endlini. Mase esibhedlela uKelly wafika ehhoteli likaJoey ngesikhathi efica uNatalie ephethe imbali. uKelly ebuza ukuthi usenjani. Wathi uNatalie hayi usengcono kakhulu. uKelly baphinde babingelelana noJoey. uJoey wathi kuKelly wangilethela imbali, angifile nje mina. Wayithatha uNatalie imbali kuKelly wathi Joey akuzona imbali zokufa lezi. Wathi uJoey kanti azichazeni ukuthi rest in peace. Wathi uKelly chaza ukuthi sinda ube ngcono ngokushesha. Wathi uNatalie wena Kelly kunjani? Wathi uKelly ngi-right. Wathi uNatalie ngiqambelelana manga ngoba phela awukho right. Wathi uKelly ngi-right ngempela Natalie. Wathi uJoey beningekwazi ukuthatha lezi ndaba zenu niyikhulumela ngaphandle, ngisazama ukuphumula ngireste in peace. Wasukuma uNatalie wathi asiphume Kelly. uKelly watshela uJoey ukuthi ngizokubona ube ngcono Joey. Bahamba sebeyokhulumela ngaphandle. Baphuma bathe sebengaphandle. Wathi uNatalie kwenzakalani Kelly? Wathi uKelly ngikutshela ukuthi ngi-right Natalie. Wathi uNatalie Kelly ngeke ngiloko ngikubuza into eyodwa, ngitshela ukuthi kwenzakalani. Wathi uKelly usuzwile ukuthi uRamsey utholakale eshonile? Wethuka uNatalie wathi utholakale ephi eshonile? Wabuya akhumbula uKelly into abayivumelane noLushini. Wathi awungayikhathazi ukuthi utholakale ephi. Wathi uNatalie ngiyaxolisa Kelly, ibuhlungu leyo nto, ngiyazi ubumthanda uRamsey. Wathi uKelly namanje abazi nokuthi ubani wenze leyo nto, basafuna umbulala. Wathi uNatalie kwenziwe yini uLushini angangixoxela indaba engaka? Wathi uKelly mhlawumbe uLushini bekucabangela ukuthi ngoba usanda kulimalelwa uJoey. uNatalie wabuka uKelly wathi Kelly kusekuningi ongifihlele khona, ngiyakwazi yini le nenye into ekuhluphayo ongangitsheli yona? uKelly wehlisa izwi walihlebela uNatalie. Wathi uTrevor uyangihlukumeza Natalie. Wathi uNatalie angikuzwa Kelly uthini? Wathi uKelly ugqekeze endlini yami wangena, benongifonela ngisendela inqwaba yama-message angisabisayo, amanye axolise khona, uyangithreatenisha ukuthi uzolimaza mina noJustice. Ayithi ngithe ngithi ngingena emotweni yami wavumbuka phakathi, wangibamba rafu kwaze kwalimala ngisho i-science project kaJustice ebengihambisa esikoleni. Wathi uNatalie ngabe Kelly umtshela ngoTravis Kane lo ozalwa umfundisi uPastor Kane, lo mfana kamfundisi ompofu esimaze eyithulele nje? Wathi uKelly angisho yena. Wathi uNatalie dubula leyo nja Kelly uyibulale. Wathi uKelly Natalie awunginike isixazululo. Wathi uNatalie isona sixazululo leso, thola isibhamu wena umdubulo umbulale. Wathi uKelly Natalie angiyena nomuntu wempi. Wathi uNatalie ukudonsa i-trigger udubula inja akuchaza ukuthi umuntu wempi, uchaza ukususa isicefe eduze kwakho. Wathi uKelly futhi angisifuni isibhamu emzini wami. Wathi uNatalie angisho isibhamu emzini wakho mina, ngisho noma esikhwameni sakho kwipurse yakho. Inja mayisiqala ethi uyenza lo doti wayo khipha isibhamu sakho isisakaza ubuchopho. Wathi uKelly njengamanje ngisendleleni ngiye emaphoyiseni ngiyowenza i-restraining order against yena. Wathi uNatalie kuhle nalokho kodwa ukhumbule ukuthi i-restraining order iphepha elibhaliwe, kodwa ungakuyeki ukuthola isibhamu esizokuvikela. Wathi uNatalie khululeka Kelly, ngizokuxhumanisa noMichelle enye intombazana yomngane wami edayisa ibhamu, uzokunika i-choice yokukhetha isibhamu esisodwa kwenqwaba ezobe kuvezeleyo. Wathi uKelly Natalie ngihlangane nezinto ey'ngekho emthethweni mina. Wathi uNatalie zisemthethweni ibhamu. uMichelle usebenza egun shop, wathi ukwenzela ngendlela yakhe esheshayo, wena umnikeze i-ID yakho afake yonke i-information yakho kwikhompyutha, isibhamu akunikeze sona kube isibhamu esisemthethweni. u-Alex wayethi uyaklina emzini wakhe wavele wama wabuka isithombe sakhe nomndeni wakhe uBradley noPeter noPaisley. Ngesikhathi sesibuka esefuna ukukhala u-Alex kwavele wangqongqoza umuntu
into emnyango. Wahamba u-Alex seyovula emnyango, wavula kwangena u-Esperanza. Bebingelela no-Esperanza ebuza ku-Alex ukuthi unjani, u-right yini. Wathi u-Alex ngi-right, bengingazi nokuthi uyeza la. Wathi u-Esperanza kade ngizama ukukufonela nje Alex. Wathi u-Alex ungifonele nini? U-Esperanza wahamba wathatha ifoni ka-Alex wamkhombisa iscreen emvezela ama-miss calls amfonele ngawo. Wathi u-Esperanza ngiyas-understanda Alex isimo ubhekene naso, ngizile nangento eyenzeke kubazali bakho, ngiyaxolisa. Wathi u-Alex ungangitsheli-ke indaba yalaba, anginandaba nanokuthi bazongcwatshwa kanjani, ngoba indaba yokuthi bafile noma banjani anginandaba. Wathi u-Esperanza kodwa awuboni ukuthi ikhuluma kabuhlungu lapho Alex ngabantu abakulethe emhlabeni. Wathi u-Alex usho kanje Esperanza ngoba ubazi, abakudeserve ngisho ukungcwatshwa ngesizotha laba bantu. Wathi u-Esperanza injani ingane? Wathi u-Alex angimazi, akekho la, uthathwe abezenhlalakahle bamfaka kwi-foster care ngenxa yesenzo salabantu babiza ngabazali bami, sengiphucwe ingane yami mina manje. Wathetha u-Alex wathi yini ungibuka kanje, usufuna ukungijaja? Ucabanga ukuthi Esperanza ngababiza nabazali bami ukuthi babuye bezokwenza lento abayenza? Wathi Esperanza cha, ngicabangi lokho, kodwa ngicabanga ukuthi wababiza abazali bakho ukuthi bazokusiza ngoRandall wayekuhlupha. Waphika u-Alex wathi angikwenzanga lokho, mina ngikaze ngibabize. Wathi u-Esperanza Alex khuluma iqiniso, imini u-Esperanza umngane wakho, ngizela ukuzokusiza njengomngane. Wathi u-Alex ukungisiza, uqonda ukungisiza okunjani, yini ozongisiza ngayo? U-Esperanza wathatha isikhwama sakhe wakhipha amaphepha wathi ngiyakwazi Alex ukuthi uhambile wayobona abazali bakho. Wathi u-Esperanza buka la, nginama-phone records akho la, nginey'thombe zakho zakwi-toll gate, udlula kuleyo toll gate 2 hours before kwenzeke sonke lesimo. U-Alex wabuka lawa maphepha wathi usuyini manje Esperanza, usuwumseshi? Wathi u-Esperanza cha Alex, ngizosiza wena la ukuthi ungabekwa icala lokuthi wena osuse indaba yokuthi kube ne-kidnapping nokuhlukumezeka nokufa kwabantu. Wathi u-Alex ukhuluma ngani Esperanza? Wathi u-Esperanza ngiyazi ukuthi ngingangena enkingeni enkulu ngalento, kodwa ngizozama ukusiza wena. Wathi u-Alex mayizokufaka enkingeni phela ungayenzi. Wathi u-Esperanza ngicela uyeke le attitude yakho Alex, ngoba ngizosiza wena la njengomngane, ngoba nginendaba nawe, ngikukhathalele. Wathi u-Alex anginandaba. Wathi u-Esperanza usho ukuthini motha unandaba, ufuna ukuya ejele udukelane ney'ngane zakho ningaphinde nibonane? Ngabe yona into oyifunayo leyo Alex, ngitshele ngiyeke ukukusiza. Waxolisa u-Alex. Wathi u-Esperanza kufanele uqhamuke neplan yokuthi wawuyokwenzana emzini wabazali bakho, uyeke ukuthi awuyange emzini wabazali bakho ngoba leyo nto ezokubophisa. Qhamuka neplan ukuthi wawuyokwenzana, ngoba abantu bomphakathi waseplazini lababu wakho ba abantu abenza izinto ey'phambene no-government, ngoba kuthiwa umholi waleyo nto kwakuyena uRusty. Wathi u-Alex ngoba imfihlo yakhona ngaphakathi eplazini uyazelaphi leyo nto Esperanza? Wathi u-Esperanza ngisebenza e-police station Alex, ngiyazizwa izinto kanti futhi nokwenza i-research kwi-database yakumasystem kwekhompyutha yakhona emsebenzini, uthole enye information engekho kulamakhompyutha ngaphandle. Wathi u-Esperanza wena qhamuka nephuzu lokuthi waya lapha kubazali bakho, uzobona ukuthi waya wathi uyokwenzani, uhlukane nokuthi awuyanga khona ngoba leyo nto izokufaka kwenkulu inkinga, uboshwe udonse iminyaka. Wathi u-Alex okay, wathi ngiyabonga Esperanza. Wathi u-Esperanza anginandaba ukuthi uzoqhamuka nasiphi isitori, kodwa okubalulekile ukuthi angikaze ngifike la. Ngangizwa Alex uthi ngithini, wavuma u-Alex wathi okay. Wabonga u-Alex u-Esperanza wamhaga ngesikhathi ethi u-Esperanza ngiyazi ukuthi usabhekene nobunzima Alex, kodwa ungavumeli uku-eda obunye ubunzima phezu kwalokho, uyithole usudonsa iminyaka ejele ngokuba umsusi wempi. Wathi u-Esperanza sengiyahamba usale kahle Alex, ukhumbule ukuthi angikaze ngifikela. Waphuma wahamba u-Esperanza, washiya u-Alex wayesesele esekhala. uKelly wayekhuluma nefoni esethetha ku-secretary yeloya yakhe, ethi uKelly lo mmeli mayengeke asakwazi ukubonana nami akangitshele ngizama ukuthola omunye ummeli ngoba kade ngimlindile ngizama nokufona. Wathi lo muntu wayekhuluma wathi uyaxolisa ngokudileya. Wathi uKelly kodwa niyakucabanga nokuthi kufanele ngifayile le restraining order ngokushesha. Wathi lo muntu wayekhuluma noKelly uyaxolisa, nabo ayikho into abangayenza. Ngesikhathi etshela uKelly ukuthi bangakhuluma kusasa ngo-9. Wathi uKelly ngifuna lento yenzeke namhlanje. Wathi lo sisi iloya ibhizi namhlanje, bangamprosponela usuku lakusasa. uKelly wavele wacasuka wavala ifoni. uKelly watshela le colleague asebenza naye ukuthi ucela amcelele security ezomphelezela imhambise emotweni yakhe ngoba usefuna ukuyolanda ingane yakhe uJustice esikoleni. Uthe mayivuma lo sisi kwakhala ifoni kaKelly, wayithatha uKelly wayiphendula etshela uJustice ukuthi ngisendleleni mfana wami ngizokulanda. Wathi uJustice ayekhululeka ma ungangihambisi. Wathi uKelly uzohamba ngani ngoba kuthiwa i-school bus asekho. Wathi uKelly ngiyeza manje mfana wami ngilinde lapha. Wathi uJustice njengoba ngikutshelile ukuthi ungezi ukuzongilanda. Wathi uKelly kanti uzoya ngani ekhaya? Wathi uJustice ngisemotweni nganje so-driver. wethuka uKelly washova. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa episode elandelayo so-uploada kungekudala.
Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza on the beat.